Babukeli beMakhiwa TV njengoba wazi ukuthi noma kanjani ke amaqobe twins ehamba zonke indawo afinyela kuzo zonke indawo futhi ajabulisa abantu kuzo zonke indawo njengamanje sikuphina sila eMelmote King Cetshwayo district noma kanjani ke la eMelmote Sports Ground angwabingelele ngiphinde ngwamukele kwiMakhiwa TV angiqale ngapha sawubona yebo bhuti wami njani ngiyaphila hello njani hey ngiyaphila nakho namhlanje nijabulisa abantu la eMelmote uthini umuzwa wenu Sijabule kakhulu ukubona abantu baseMelmote bejabule kangaka singena it made my heart warm. Bafethu ngicela nje ukubuza ukuthi mangathiwa nithola indoda uyabona mhlambe nifuna ukuthola indoda eyodwa noma mhlambe nifuna ukuthola indoda ehlukahlukene Ay sekubona amaqaqo man mind ukuthi nithole indoda eyodwa you know we don't mind. Nanking We mind. How We mind, yeah? Why? Because you know what why I say we mind it's because thina sinowele we believe ukuthi if enomkhwenyana usibaru wami Oh so manje ukuba nendoda eyodwa kuzoba inkinga ngcono be namadoda ahlukahlukene what if indoda enye yase njengoba neswazini njengamanje ngidalule mbukeli bayeswazini njengamanje baphuthuma njengoba okay ake sithi indoda yaseswazini mhlawumbe nike enye ke eyakho ke yaseZimbabwe ke niyokwenza kanjani uba nithanda ukuhlukana hayibo phela kushuthi kumele befike phela bezohlala endaweni eyodwa ibona mekumele be sacrifice Makhiwa TV sabonga kakhulu amaqobe twins siyawathanda kakhulu Thank you so much